nabesilo nabembe nje emehlabomvu njengenkantini nabakamemezo njengokwamswazi ngumntwana unsika lapha kwaMinya lokhulumayo ukhuluma ke egameni labatwana bonke basendlunkulu nendlunkulu yonke yakwaMinyamanzi bondaba ukuba khona kwethu lapha nabesilo sikhona ngokuthi sizophikisa inkulumo eqhamuka ikhulunywa umntwana uMazwi wakwaMinya bondaba ke isithinte kakhulu ke lenkulumo thina batwana bakwaMinya isithintiswa ukuthi kukhulunywa ngento nina bendlovu nani nabendlovu abasicoshela lezi indaba isithintiswa ukuthi lokho okukhulunywa la asikwazi njengoba thina singabatwana bakwaMinya singabe ngabomntwana umnyayeza kandabuko kaMpande sithi ke lokhu ukukhuluma esikuthola ukukhulunywa ngumntwana kuthinta ingonyama hayi asambisani nakho ninabesilo ebese sibikela ke nesizwe nje uqobo lese sizwe lenkulumo sithi abatwana bakwaMinya banokukhuluma okunje cha lalele kahle ninabendlovu akuyibo bonke abatwana bakwaMinya umntwana uMazwi oqhamuke nalokho endlini yakwethu kwaMinya indlunkulu kwaMinya nabatwana cha ayikwazi lokhu ukukhuluma okunje ikakhulukazi ke ninabesilo indlu leya kwaMinya ingumelamani wenkosi ucetshwayo inkosi ucetshwayo le yakhela umuzi wakwaMinya iwakhela umna wakhe uNdabuko uma ke sokukhulunywa ukukhuluma okunje nina besilo cha asizimbandakanye nakho ngoba thina singabakwaMinya nje besivele sazi ukuthi uma kukhulunywa ngobukhosi lobu okuze kungene yonke lento esithuka ingonyama inkosana inkosi iyophuma kwakhangela amankengane lapha khona okumnamntana enkosi waseSwatini okunguyena obe zozala inkosi lapha ekhaya indlovukazi yaseSwatini ayifananga nondlunkulu bakwethu bonke yalotsholwa isizwe ngakho ke abantu njengoba sikhuluma kanjena nje senza lokho esikwenzayo kusidida kubadida kodwa ngiphakamisa nje ukuthi thina njengendlu yakwaMinya thina bendlu kaNdabuko cha asihlangene nje inhlobo nalokho niyazi nani nina benkosi niyazi nani nabesilo iswe lonke iTheku neGoli sihanjelwe ingonyama uma ihamba ingonyama abatwana bakwaMinya babephethe umsebenzi wengonyama kusukela beyilanda eThekwini beze boyibeka kwaNongoma beze beyithathe kwaNongoma beyise kwaKhetha la eyayiphumule khona abantwana bakwaMinya ukuthi ke
lokho sokukhulunywa kuthiwa kukhulunywa ngabantwana bakwaMinya sizolandula lokho ke boZulu nomhlaba wonke ukuthi cha akukhulunywa ngabantwana bakwaMinya lokho ela abantwana bakubambisise nani siswe nikubambisise lokho ukuthi cha akuyiba abantwana bakwaMinya ungathi uma uhlangana nomntwana wakwaMinya ubuza ukuthi hawu yini laba nithengisa ngathi cha asithengisi ngesizwe sikhuluma nje iqiniso sime simile eqinisweni wazovela umkhuhlane sepheke umkhuhlane kwahamba indlovukazi yaseSwatini yahambele eGoli bondaba neswe yayilandwe ngabantwana bakwaMinya bawenza umsebenzi wendlovukazi nawo baze bawephetha abantwana bakwaMinya bawuqala eqaleni baze bawephetha okunamanje ke besahamba ngemigudu abantwana bakwaMinya eyindlela yosiko nendlela yomlando asikakhudluka emlandweni asikakhudluka osikweni kuselokho sime lapho konke ke lamagama engiwakhulumayo engezelela nje igama elilodwa lokuthi lokhu kukhuluma enikutholile ezindabeni kukhulunywa umntwana uMazwi hayi akuyikho kwaMinya azange ahlale umntwana uMazwi nathi siyindlu yakwaMinya athi uyokhuluma lokhu kukhuluma osokuphuma endabeni asekukhuluma endabeni siyakweshwa manje yikho ke sizoyilandula nje nina bendlovu yoba sikhona la abantwana bakwaMinya umuzi wenkosi wonke usuka phezulu wayiphethe ukhuphuka nendlonkulu ukhuphuka nodade wethu sisonke siphelelela sikhuluma ngalento esihlabe kabi enhliziyweni ukuthi kuthiwe sikhuluma kanje sinamagama ahlambalazayo ahlambalaza ingonyama kulamagama ahlambalaza ingonyama angazi ukuthi ngabe sikhule kanjani ninabesile ngamagama ngabakhulunywe emsamo uma ekhona mina njengami nje njoba ngingawazi lokhu kukhuluma kuyinhlamba okubhekiswe ngonyameni futhi ke nokukhulumayo bondaba akakubhekisile lokhu kukhuluma engonyameni 1 ukubhekisa kulokhu akushoyo aphinde akubhekise kuyingonyama endala aphinde akubhekise sisweni akekho umuntu ongakhuluma kanje ngegama lengonyama yakwaZulu akuyiyo ingonyama eyendlu ingonyama isihlalo sobukhosi bukaZulu manje ukwenza kanjalo ukuze kuthathwe izinto ziyokhulunywa budlapha engathi umuntu ongazalwa la ekhaya ilokho nabesilo esikuzele lapha esithi kini asikugcwalisa ukuthi cha asiphathekile nje kahle impela size sikhuphuke nje sizokhuluma ukukhuluma kunjengalokho sikukhulunyiswa ukuthi asenele enhliziyweni zethu ukuba sisinkulumo njengale okuthiwa iqhamuka emzini wakwaMinya iqhamuka ozalweni lomntwana umnyayiza kandabuko kaMpande cha alukho bondaba umntwana obekhuluma lokho hayi ube spenda nje ngoba yena unqobo lwakhe uma ungambuza nje ukuthi uke wasibiza yini wazothi bondaba sengishintshile ke ngikhuluma lokho angisakhulumi lokhu enikhuluma ukuthi inkosi le sengithi mina kuyona inkosi le thina sasi kuyinkosi inkosi nabesile namanje uma sihleli la sikhulekela isihlalo sithi wena wendlovu bayede sikhulekela isihlalo nabesile ngathokoza nje ngingazi ukulalindela ukuthi kuba futhi kukhona umbuzo engavela bazoyiphendula abantwana okungapheki kwami nokungaphansi kwami kodwa ngoba sihamba sinabantwana bamantombazana nabantwana nendlunkulu engomama nabantwana abangabafuthu abangasho ukuthi kulowo mbuzo ongavela noma okunye okungakhona
bukhona kodwa ke singeze ukukhuluma ke zonke iningi asikhulumi thina iningi zekhaya ezikhona funani uzwe kahle lokho asikhulumi iningi zekhaya ezikhona sikhuluma ngalokho okuthinta isihlalo engicela impela nawabendovu makukhona ozokhuluma bese ethi kukhona azokukhuluma kwekhaya cha sikhuluma kwekhaya sikhuluma lokhu okuthinta indlu yakwaMinya ngesihlalo sobukhosi khona esikhuluma ngakho nabesilo